Africa my continent sengiphinde ngabuya futhi njenge-load shedding gadla ngiphindelela. Njengamanje eceleni kwami khona umphathi omkhulu General uGonye ophethe Zululand. Ugonya. Awugonye. Uthambise nje Oh, Ntambisa kancane phela mina umZulu bese kuba umphathi uDludla ophethe kwaNongoma. Yeah. Njoba besichazile ukuthi vele Africa my continent sise South Africa sikwaZulu sise Zululand sikwaNongoma simkhosini omhlanga sisenyokeni esigodlweni sesilo. Abaphathi bami into asizoyenza ukubheka ukuthi sikhulume ngetransport bade sikhuluma nomntwana kutransport bafikile amabhasi afikile amateksi afikile. Uzosichazela ukuthi ke kukhona sekubikiwe ingane eziphephile awuzethule General Gonye ukuthi ubani uphethe kusuka kuphi kuza kuphi. Okay. No, asibonge kakhulu mfana kithi lana uMajor General uGonya uDistrict Commissioner waseZululand. I-area esuka lena oPhongolo ihambe iye le Vryheid iyophenduka le Babanangu zonke iteshi esifana njengoNongoma Vryheid zingaphansi kweZululand. Yes. Namhlanje umkhosi omkhulu owenzeka kanye ngonyaka. Umkhosi omhlanga la ingane zonke zamantombazane ziza esigodlweni enyokeni zizoletha umhlanga esilweni. Yes. Sinama thousands and thousands amantombazane ama-maidens intombi into ezilethe umhlanga khona la esigodlweni engase kuqinisekise ukuthi amaphoyisa aphume ngobuningi bawo. Sikhona kuzo zonke izinkalo njengoba desho nje umntwana ekhuluma nawe ngaphambidlana ukuthi sikhona yonke sisebenza ngokubambisana. Nakhona lana sikhona konke amakhona ayikho neyodwa incident esike reportwa kuthina njengoba kade silapha sihlele eJoga simonitor sonke isimo ukuthi sihamba kanjani. Engase ngikusho ukuthi angibonge yena uBrigadier uDludla uStation Commander wakhona la kaNongoma owenza izinhlelo ekusukeni kwakho uqala umkhosi lo uzaqina ukuze sikwazi ukusho ngilikhulu iqholo lokuthi ayikho neyodwa isehlakalo siyesenzeka. Sifisa ukuthi kube kanjena sizoba khona kuze kuphele umcimbi kusasa. Sithanda nje uqinisekisa abazali ekhaya ukuthi izingane zabo ziphephile ezandleni zethu samaphoyisa khona kule ndawo yaseZululand. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Africa my continent. Angithi siyazi ukuthi abantu abala abaqhamuke KZN kuphela. Abantu abala abaqhamuke eSouth Africa, abantu abala abaqhamuka ngaphandle kwase South Africa. Sino abantu baseSwazini abala sinabantu abaqhamuka koZambia abala abantu qhamuka koBotswana bala bonke lokho kuphepha kwabo kula ezandleni zakho nomfowethu uDludla nombaba ke uPG umkhwanazi ukuthi nina niqinisekisile ukuthi abantu mabezela bazongena bephephile bephume bephephile. Kunjalo nje akukho kunye. Yabona siyathunywa thina emaphoyiseni njengoba sithunyiwe uProvincial Commission ukuthi sizoqinisekisa la ukuthi akube khona uzinzo kube khona ukuphepha. Njengoba usubekile nje ukuthi kukhona izintombi eziqhamuka eSwatini namakhosi aqhamuka kwamanye amazwe ngale ngaphesheya sizothi make sure ukuthi ukuphuma kwabo baphuma bephephile ngoba sinkanise kuzo zonke izinkalo ukuze sithi secure i-safety yabo. Yilokho nje ngasekudlulisa. Siyabonga kakhulu South African Police Services. Umyalezo ovela kubaba uGeneral Gonye ukuthi cha sisaphephile sazophepha. I thank you.